Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingosithembiso ngikokandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel yakho, subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Uyambukela Uzinekele emaphoyiseni, umshayeli odale isphihli sengozi emhlanga eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natal. Umshayeli weloli elidala isphihli sengozi emgwaqeni M41 ngasemhlanga ngomsombuluko uvele namuhla enkantolo yemantshi eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natal. Usithulile Siyabonga Zulu oneminyaka engu-22 ubudala ubhekene namacala amabili elokushayela ngobudedengu nokuhluleka ukuma enze imfanelo njengokubika ngengozi nokulekelela abalimele. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mshayeli udle phansi ngemuva kokudala le ngozi elimaze izimoto ezingaphezu kwaka-45 kwalimala abantu abangaphezu kwama-20 kanti wembukeli kubika ukuthi uzinikele emaphoyiseni ngomsombuluko ebusuku. Mbukeli, bekuyizonakele ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lapho kwe-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.